Yebo ngikusile mthakathi, yebo kusile mthakathi. Ya, ubingela usibusiso wasithola phansi la mnambithi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othi unebhizinisi, othi alihambi kahle, umuntu othi unebhizinisi alihambi kahle. Ne. Thatha phela izinto zakhona nje ezikanje, uthatha izinto zakhona ezikanje, ibhizinisi elandelana. Thola izinto zakhona ezikanje. Uthole izinto zakhona ezikanje, uyabuya uza kimina, mina ngiyafika ngiyakhandela lento. Ngikhandela lento ngemfihlo yami. Then imali phela mayingapheli ekhaya imali, ingapheli ekhaya. Indonsa lesiyazi yenzani indonsa le imali mayingapheli ekhaya. Bese kahle iqala sivuka phela izitha ngithi ziyavuka izitha abantu banomona. Kathi vuka izitha bekubona uphumelela bethi uthwele unani akathwali ngane nayifuna ukuthwala. Buya phela ngikunikeze lo. Ngikunikeza lona ke manje. Isitha masikenje sakhuluma ngawe, isitha masikenje sahlela ngawe, isitha masikenje bathi abazogqekeza abazoyenzani. Abafele ebaleni, abame ebaleni kuze kusuke phansi mina la ngizobakhulula laba bazobe bemela lapha ebaleni. Nasithanda lento le izobabulala khona ebaleni. Siyabuya ngithi mina mncwabe khona, mncwabe ebaleni, umgubhele angcwatshwe ebaleni abesikhonkwane sasebaleni. Futhi lo ungafihli ngisho emndeni uthi mncwabe ebaleni. Babemfuna babuye bezomhlawulela bemkhiphe ngenkomo eziwu10. Akudlalwa la. Khathi okuncenga sikho. Asikhathi okuncenga. Kusileke madoda, kusile mthakathi, kusileke mkhovu. Kusileke mabutho. Hayi, kusile madoda.